abafana ethempelini lithi iBhayibheli babelala nabesifazane ethempelini benza amanyala endlini kaSimakade. Lithi iBhayibheli wanyanya uNkulunkulu ngesenzo samadodana kaEli umpristi. Kodwa ngizwa ubaba ekhuluma nomfana wakhe eVshange ngelinye ilanga athi bafana bami umuntu uma nje umuntu akaqabana noNkulunkulu nomuntu uma uDlamini exabene noShawe kwehla uNkulunkulu ezulwini azoba ngumlamuleli phakathi komuntu nomuntu. Kodwa wayesekhathazwa into eyodwa ubaba ukuthi bafana bami umuntu uma umuntu exabene noNkulunkulu ubani oyoba ngumlamuleli? Uma umuntu exabene noNkulunkulu ubani oyoba ngumlamuleli? Kodwa namhlanje sizomemezela